Yebo, ingeneza wethu impela ebeshuba kakhulu namhlanje inkabene dolobha ke eTheku njengoba sibone lapha insizwa ke dabaphansi kwanongoma kuphakela umthakathi ke ehambisana ke nenkosi ke Mabhinca kongezwe emlando ke umfu wamcuno. Ingathi ke bebehola ke ibutho ke laKwaZulu ke beshayona ke operation ke ethi sihlanze ke amadolobha. Kanti ke inhloso ke yale operation ukuthi ke bonke abantu bokufika bakuleli ngongemthetho nabangena amaphepha impela ke kumele ke bashenxe ke bahambe ke babuyele ke emazweni ke wabo ngoba ke bavelele ke abantu bakuleli ke ukuthi ke bakwazi ukuthi ke bazivulele ke isiphaza kumbe ke badayise ke nasematafuleni ngoba impela ke lemisebenzi ke esithathu ke yibona. Kanti ke wenganayiza wethi impela ke bebengaqala ukuthi bafike phana kulona ke dolobha ke leTheku njengoba ke beke beyafika naphambilini. Kanti ke into ke yenza ukuthi ke impela ke babuyela ke namhlanje ke ingenxa yesizathu ke esenzeke izolo lapho ke bokune operation ke ye March and March nayo ke impela ke enenhloso ke ezifanayo ke nayo ke le operation ke eholwa yena kuphakela umthakathi nayo ungezwe umfu wamcuno njengoba igcine ke sayithola ukuhlasela kwanzima kabe ke abantu bokufika lapho kugcine ke impela ke sokushaya ke umuntu ke obeyingxenye ke yayo ke iMarch and March nakwenze ukuthi impela ke zona lezi insizwa ke ezimbeni ke ezisukuma impela ke zidibanise amabutho zithi cha impela ke sokumele ke siye thina ke izinsizwa ke siyozwa kahle ukuthi ke ingakube ke bona ke labantu ke abangenawo kamaphepha abakufuna ngempela yena ukuthi baphindele ke emazweni ke wabo. Hayi ke wengeneza wathi impela ke ioperation ke yabo ke ihambe kahle kakhulu njengoba ke kungabikho umuntu ke kumbe ke ingabikho ke mebiko ethi ke kukhona ke abantu ke ababekewe izandla futhi ke enazo ke izitolo ke zabantu bokufika ke abakuleli ke ngomthetho impela ke bezivaliwe ke ebengabona ke nangokhalo bafethu ke ngabantu banikhuluma kakhulu akintetele yena ungizwe umlando umfamchuno ke echaza ke lolu daba ke nenhloso ke yayo ke le operation ke abebeyiyele phana ke eThekwini. Nile ukuthi ingalomthetho njengoba kukhona nawo la isolwa khona kodwa abangcolile bonke nganza kwethu kukhona abaningi abakwazile ukuthi beweseke lomkhankaso ngoba ikusasa lelezwe lethu ikusasa lengane zethu akumnandi ukugijima elangeni kanje sehla senyuka sisibanikeza ama extra classes ingalomthetho ukuthi ijime asishayele ehlombe ayijimile uyajimisa umgwaqo hayi ngempela hayi babonile sabathezi abehluleki basihlonipha inhloso yethu yokuhlangana kwethu iMarch and March izolo dadewethu Jacinta bebene operation cleaner bahambile ko Pinetown bahambe endaweni ehlukahlukene themba sebefika ku Victoria Street la eThekwini kwashawa abanye babafowethu beMarch and March abanye baboshwa ama security angekho emthethweni. Into eyenzekileke nganza kwethu ukuhlangana kwethu ke namhlanje bekuwukuthi njengoba kade sise Eastern Cape nomfowethu Ndabandaba nodadewethu Jacinta ngomhla 27 nangomhla 28 nangomhla 29 sobe segoli asiphuli umthetho asifune maphara abantu abacapitalize into enenhle siyenzayo yokucleana isizwe sethu ngoba akekho ongazi ukuthi ama drugs afika nabantu bokufika ama illegal immigrants abanje usuku nosuku umhlaba wonke jikelele ama Nigeria.